Ngizokusho ngithi uma sisuka ePinetown, sisuka eMlazi, sisuka eGlenmore, sisuka eGlenwood, sisuka eDurban CBD, size egameni elilodwa. ngoJesu kodwa bahlezi phansi kanjanje. Kanjanje. Jesus. Ufuna mina mangiqeda ukusho masiqeda ukumemeza sine worship team. Bazalwane ni scream and shout amakhweleni kikizeni giye. Hallelujah. Hallelujah. Awusho indawo yakhe engayibizanga. Enanda. Ikuphenye. Olundi. Ngithi mina uma sisuke eMtuba, sisuka Olundi, sisuka eNewcastle, sisuka kaNongoma, sisuka laNathaniel, siyagamana lilodwa.
ukikizele bakithi. Hayi bo likhona bathitho. Akhona abantu amajob, hayi bo. Hayi bo. Hayi bo, hey! Hayi bo. Hayi bo.
People,